So ngangiyiklina nje, mangisho bese ngishilo ekuqaleni, ngangiyiklina. Ekubona iklina, sometime being a cleaner, thola ukuthi mhlambe uzosebenza, usebenza ekuseni la khona abantu bengena khona, because ngangikline e-office. Usebenza ekuseni lesikhathi leso abantu bengena, then ama managers nama supervisors, njalo njalo, abantu bonke abasebenza e-office baphuza amatiye ekuseni. And then usebenze, kuwashe ke lezo, washe, ukline, njalo nje zonke lezi zinto. And then bese kuba nesikhathi la khona ke sengihamba futhi ngiphinde ngiyosebenza, cause ukuklina kwami ngangisebenza e-office, ngiphinde ngiyoklina ezinye indawo ekuthiwa izinkantini, enkantini la kwakudliwa khona kabasebenzi. Sebenza, ngikline nalapho emashaweni, njalo njalo, ema-toilets, njalo. Was cleaning all those places up until kuze kwakuthi makushaya izikhathi zabo 1 zama lunch, I will have my lunch, then after lunch, then I'll have to go back and clean base beqeda ukudla nabanye abantu. And then bese kuthi ngabo 3 sengizipreparela vele ukushayisa, basashayisa bo 4:30. Bese uthi ngalezo zikhathi ngabo 3, whereby thothi awusekho umsebenzi, uqedile, kwakunelinye office elinye, I think babelisebenzisa kudala leli office. It was a very big office. Lalinje likwelinye side, so bangasasebenzi khona. So sometimes ngizoya khona. It was an old office, kodwa nje kusenezinto, uthola ukuthi nje kungasasebenzi, kunezinto zokuhlala, njalo njalo, where I will get inside in one of the offices. Le office yayisa double story, because nayo futhi babetha ngiyiclean, yabo lento ukuthi abasebe uyiboss yakho maye ukuthi nje just ufuna ukuthi kube nento yenzayo, nalo bazothi ngiclean, though kungasilingasebenzi. Ngizoliklina ke nalo, ngizoshanela nje, ngishanele. And then akuthi mangijwayele ukuklina, ngangijwayele ukufaka ama headsets, yabo, ngidlale worship, ngidlalele sermons, njalo njalo. So sit ngizokuthi mase ngiya ngalena ke, bese ngidlala ke lezi zilalelo. I'll keep on praying because I'll use that opportunity, because isikhathi engangisuke ngingedwa ngazo. I'll keep on praying, pray, I'll pray, I'll pray. Khumbula ukuthi one of the days I'll even declare ngithi one of these offices here will be my office. I'll keep on declaring, declaring, praying, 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 up until anthi ngumuntu othanda nokulalela iy'ntshumayelo zabantu, yabo, njalo njalo, zonke lezi zinto.